Moya ngicala noCasper. Hey, uthi uCasper imithandazo lengoma edizwa imithandazo yabantwana bakho. Uthi bezoba ngcono if bebangayelanga uYoungster kuleya ngoma leya. Hey, cha uYoungster uthini? Uthi uYoungster uCasper Nyovest is the first man yokuba nomntwana mara akanayo inzalo. Uzama ukuthini uCasper? Uzama ukuthi bambambise ibhanji kahle kahle. Yinto ayishoyo leyo. Khona okwaziyo Youngster. Khuluma indaba Youngster. Or yini mfethu? Hey, khipha indaba ndoda, khipha indaba. Yini yeah, mara sikho lapho. Yeah, hey. Yazi I've been noticing a lot of women ne. Uthi bamithela amadoda like angekho serious ngabo. Ungayimithela kanjani indoda engena intention yokushada? Lala kanjani nendoda without a condom kodwa ingazimisele ngokushada? That man is not intentional of getting married to you, but wena uyamithela. Ngeke phela. Can't get pregnant for give birth another man kodwa ingakulobolile. Yazi mantombazana. That's why amakhukhwini angekho tight. That's why angekho tight amakhukhwini, guys. That's why angekho tight. Yazi izolo bengisesho uthini izolo? I was on set. Le mntwana lo eKhaladi lona uthi hayi idirector uthi asenze so. Ngiyamthula ngiyambheka lo mntwana ukuthi ucauthi ubani wena? Uzongibheka ngathi ngi-extra. Yes, I'm an extra kuleya show. Ne, ayikaphumi. I'm an extra ku-Paradise. But why uzongitreat-a ngathi manje ngiyafika egamini? Ngina 3 years manje egamini. 3 years egamini mina. Azongithatha kancane lo mntwana loyana. Futhi bengiqala ukubona iKhaladi enebule epakile. It was my first time ngibona iKhaladi elipakile ever. Elipakile enamabele amakhulu elipakile. For amabele amakhulu but abanazi ibuna abaphiwanga not gifted in palms. I like you mfethu yo. Mara guys yabuya mina hey. Yazi even when we audition, when I audition them, auditioner this age bakubheke lapha ama-judge but ayi mara this boy we are not sure ukuthi sifuna ukumcasta or not. Vele ngibona ukuthi la ngebanga. That's why ngingasahamba ama-audition amaningi ngoba lo budget angisawahambi ngoba kuyafana bazokucasta and then i-movie yakho idlala ku-YouTube nama-subscribers ayi-2 kuphela. Hayi waste of time. Ngazo sikhathi uyagibela kumele uzidlise yo uzofana ama-timer la awasekasi abamba ibhantshi abocela ningiphuzise. Ngeke phela mina. Yazi khona ama-timer la ekasi acela ama-R2. Umuntu onoma 60 years ozocela i-R2 emntwaneni omncane kanje. Kanti anihola umndende kanti. Anihola umndende. Why ngicela umndende emantwaneni abancane? Anihola umndende kanti. Yazi khona abantu abahlanyayo lapha eOrlando West. Yazi ayikho indawo enabantu abahlanya njenge-Orlando West. Yabona bafuna ukubona abantu abahlanya i-Orlando West. Boqala lapha Home Affairs, uzoqala from Home Affairs. Lapha akudlalwa lapha. Yazi mina Home Affairs ngiya almost every day just to post these videos that I'm recording now. Cabanga man. For Wi-Fi. Anginamali guys. I'm not monetized yet. Guys, ngicela subscribe nibe monetized guys. Yo, support it. And support. How can you say you love me but you don't support me? Yazi bengisurprise umngane wami athi ucela ukusubscribe to my channel yesterday. We've been friends for years now. Kodwa ngithumela i-link njalo emagroupini. But yena uthi kana subscribe izolo. That's not my friend. Loyo. That's not my friend, man. Abantu bazoba ama-friends when it suits them. Guys, ngeke guys. Umngane wami nje unegugu etight. Yabo. Mara please subscribe guys. Click on the notification button and yeah, niyazi udaba.
Thank you.